Yebo, mina ngingumbulali. Ngathwala ngowami umama ingakho nje kumanje mina ngingenabo abantwana. Uthando lwemali nobukhazikhazi bangenza ngachithelwa ongizalayo mina lo igazi. Lokho kumanje nje yikho wami umfazi. Mina nabesimame sidibaniswa ucansi nje kuphela mangibheka ngathi kuyoze kube umhla uphela mina ngaganiwe. Engani phela izinqumo engazenza njalo nje mandulo yizo lezi ezolawula eyami impilo. Awubheke abafowethu nodade mina engibafundise ngeyegazi uyazi ukuthi namuhla bona bangazi abasiqhenya ngawo amajazi bathi konke kungenxa yabo imisebenzi kanti nobaba nomama engibanikeza isinkwa imihla namalanga ukuze ingabe bikho indlala kwabo amakhaya bathi konke kungenxa yababa abantwana abanye bathi izithukuthuku zabo yiso lesi esondla baba abantwana mina bathi ngingudungazwe nje umbulali ongafanelwe neze ukuba kwamhlaba yabo ngiyavuma liningi mina igazi kwamhlaba engilichithile miningi imiphefumulo engihlukumezile kodwa ngiyafunga nami kwamhlaba kukhona okuhle ngikwenzile kodwa ngiyazi konke lokho kuyoba ihubo nje lolanda mhla sengithule ngisadla nhlamvana ingubo amaphutha yiyo nje ngohlezi mina ngiyambathile.